Correct, Swash. Konyaka zimkhonto wengunyane kandaba. Konyaka zimkhonto. Yebo. Wengunyane kandaba. Konyaka zimkhonto wengunyane kandaba. These ones, I think they're clever. Didn't know what they're dealing with. Yebo. Yawo. Konyaka zimkhonto wengunyane kandaba. Konyaka zimkhonto wengunyane kandaba. Yebo. Yo. Oh, silalele. Zona ngikhulu njani? Saphila nathi. Ngikhulu lana. Itori esiyifunayo thina. Oh, okay. Thokoza dokotela. Andoduza lo ngixolisa ukukhuluma nomsebenzi ngishayisa ngesebe. Lo mfana usemdala bukhali. Bengisacela ukuthi ungicacisele la dokotela ngaze ngiphambanise. Lo omunye ngiyabona lo kugeza lo phakathi ukuthi kumele ngifake wonke 5 liter wonke or ngithele lawo ma-teaspoon inyama. Yebo. Right. Yabo baba. You'll be surprised who is willing to talk. Hey. Sazoba mnandi mzansi. Hey, kuzoba mnandi. Yabo. Right. All right. Kulios. Let's see some. Let's get it. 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 Yebo. Let's get it. Yebo. Right. Implications. Ngozi yemoto. Ngozi yemoto. Ngozi yemoto mfana. Yenzeka nini ingozi yemoto? Salindile. Salindile. Yebo. Yeah, run, motherfucker. Run. Yebo. This is what it is. Bafethu, ayekho umuntu onontikoloshe onenzuza. Tshela straight talk here mina. Ayekho umuntu onontikoloshe onenzuza, unamanga. Ayekho umuntu onotikoloshe onenzuza. Talking shit. Ayekho futhi umuntu ongenawo umsamo ozokhuluma into enomsamo. Talking shit, namanga. Talking shit. Yebo. Namanga. If you've got a problem, accept what? I'll accept you. Bese sayikhuluma lento. Mina zoya emsamo wakho. Fucking expose the living daylights out of you. Yabo. We're sick and tired. Ake sidlaleni umahlolelana phela ngiyahalela nami ukuye ngihlolelwe ngiye ngisho. It is what it is. Yabo. Nangozi yemoto lapha. Yo. Ngozi yemoto nyangendala.
To wena uzokwazi ugiga umoto. Namanje silindile. Hey champion, how you going, mate? How you going, mate? What you guys saying? I remember. I forgot, man. There's something that you guys always say. Hey, Mike, how's it going, bro? How you going? Divine masculine. I hope you're good, man. I hope you're good, my man. Yeah, bro. Hey, ninja, no long one. It's gone. Yeah, bro. Ake ngizwe. Siyesizwe mhlambe sohlolelwa namhlanje ayesizwe. Yabo. Singibhemela isigazo. Yeah. Anyakaza umkhonto wenkonyane kaNdaba. Anyakaza umkhonto wenkonyane kaNdaba. Anyakaza umkhonto. Yeah. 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 Afethu. Oh, Nkosi yami. Yaw. Nako omunye samele angichazele ukuthi banika kanjani abanye abantu into yami mina ungangitshelanga. Ngaphandle kweyami yabo consent. Baningi abantu abasazoboshwa bafethu. Basazoboshwa. Basazoboshwa. La. Papa. Yabo. Doctor, so yeah. We are here. Many folks. Yeah, basanibona. Make the mistake of thinking ukuthi you owe them answers. No one bafethu owes you answers. Maningi bayibiza ngeenyanga. Kodwa mangababuza ngabantu basemakubo ngeke baze bakuphendule. Kodwa mangababuza ngabantu basemakubo ngeke baze bakuphendule. No, that's me watching myself. Watching myself. Yeah. That's me watching myself on my other TikTok. It's not that you're unlucky with money. You just haven't found the... It's a different TikTok. Ahlangezwa. All right. Ngikhonzile lenkunzi uNgqingetshe. Yebo Nkosi yami. Ngena sikhulume mfana kithi. Yebo. Nakhehlela lami sikhulume. Ngena ungasabi. Asabi sesixoxela thina. Yebo. Kanjani lento? Bengithi ngizokufaka. Oh nakho sengikufakile hlongwane. Eselidala kunjani? Inyanga engiyilindile la. Nkosi yami ninjani nina? Sikhona thina njani nina? Ukwehlula imbuzi mfowethu. Sila noMese. Sifuna leli sobho leli. Lalela ngoxoxele weNgqingetshe. Indlela engikhonze ngayo, I'm just taking chances. Yazi Khehla, the first time I saw you
ngangiphume emanzini ngingene nemoto lapho othukela ngiphume eBergville ke mina ngangisadidekele okwangempela coming back from a Christian background, a tongue bubbling type of a Christian kanti abantu abadala bathi ngeke ukubone lokho. So lezi zinto ngathi mengiqala ngikubuka it was back in the days 2020 I used to see your YouTube channel and you are the only person who made sense. I wanted other people to make sense too because we believe in confirmation. The only person who can talk to me uwe No hayi no ngiyakuzwa Khehla yabo but ngiyajabula mfowethu yabo yazi mina ngithanda ukuthi masixoxa nabantu you must tell your story istory sakho leso wehlongwane uyabona it's your story mfowethu yes ngeke phela ungafikela ukuncuma yabo ngoba ukuhlala uzibuka ukuthi yo hey mina ngangayicabanga yonke lento uyayibona leyo nto ngabe nginephutha mfowethu uqinisile. That's why I'm saying I'm just taking this opportunity. It's a golden one for me to have a chat with you like this. So in the subject of Inzuza, in the subject akaze ngibe nenhlanhla enkulu ukuqondana nama lives wakho la ngizokwazi khona to interact yabo. By the way, I'm a royal child. Ziningi izinto engangizifunda on your videos ezinye from childhood but nganginganakile ukuthi ngiphethwe yilento mina ngithi ukukholwa umoya ingcwele is God. Hey, only to find out ukuthi khona enye into. So through your teachings I was even able to navigate with discernment of discerning imimoya kodwa uthola ukuthi mhlawumbe ngenxa yokuxakeka you put your head into things. Khona lawa uqala khona ukukhuluma ngenye inyanga nami engeke ngisho ngegama yangapha ezantsi elokhuzaneni ezibiza inyanga kodwa engasiyo uyabona ngenxa yokuxakeka ngashona khona nami umsangano usangiphethe ngingakakwazi ukuyikhulumisa lento engiphethe mangifika lapha wathi nje nginelwane mina futhi angihambe la ngikhokha u500 okuhlola imali engangiyibolekile sokuphela u3 weeks ngiyifuna usuku nosuku ungayitholi wathi nje ayi wena yunelwane wena ayihamba la ubobuya sophethe ushukela nje ualshoni uphethe angisazi na how many thousands lapho uzosizakala hayibo ngathi le ndoda ngathi hayibo umuntu wabephuma impela evula umnyango wathi phum olandelayo hawu ntambama kwalapho that's when I tuned in ku YouTube wami trying nami ukuzenzela research yami madoda ngale memoya lezi zinto engangiyibona nami ngisemanzini then that's when I met you again explaining ukuthi hey obani bangazobheda bona siyanazi benithumela abantu benu bazosilunguza ngapha sisuke sesazi thina. And ingicasule lento uwe umuntu ohlezi wenza isense kumina but angikwazi ukurelaya kuwena wedwa nje. Ngenxa yokuthi phela umuntu it's a good point. It's a very good point lento ishoyo. Yabo. Hey. So it took me some time because bengumuntu ke mina nginenkani umthetho wami because Christianity kufundisa ube nenkani bayisijaka you are conditioned to believe yabo. So I think that's one of the good aspects that I learned from Christianity. Othola ukuthi njengamanje sengihamba nabantu abadala mina into bangitshela kanye ayiphumi uyabona. So mina ngiyajabula but ke talking in this thing about Inzuza man Khehla I have this phenomenon engididayo yabo. Wakwayithatha kancane kwaba kanye kuleyo video yakho ngangilalela ulive futhi ulive wa YouTube ukhuluma nje ngabanye abakhona nje ku YouTube ababukele njengamanje abanye bahlushwa ukuthi mina wakhuluma ukukodwa ngami indaba yenkanyezi enyafa yenkanyezi ebusuku ngakhula ke ziflasha njengamanje ayisaflash seziyangigolozela seyahamba ngathi imoto phambi kwami ngibhekile. Alright. Ake ngithi ngoba phela sike sibuke nabongoze emoto bayasibuka la.
nawe nobani kodwa ke asinandaba yabona mfowethu abantu abaningi abathandi mawukhuluma ngento abangayazi bona ngoba bakwazi ukulutha abantu ngento Yeah. abangayi-understand yabo so uphenduka i-threat kanti mina nginekhanda elishisayo mina I kwathiwa feel you. kumina isitha usibheke ngqo ozokuzama sizoyishayela wona myalelo wami-ke loyo so uyayibona into engizama ukuyisho so Ngizwa kahle. mfethu ingakho ngibona mina ngivele ngihleke nje maye ukuthi umuntu uyangizama ngivele ngithi we ukuba uyazi lo muntu ukuthi ulindwe yini ngabe akayenzi leyo nto so Sure. indaba ilapha-ke mfethu ukukuphendula lento ozama ukuyibuza into ozama ukuyibuza wena uzama ukuyibuza ukuthi utheni uzibone lezi zinto bese uzibona ngathi futhi sebephenduka ngisho nabantu labantu kodwa manje uma behamba futhi bese kuyakubaleka kube ngathi sebephenduke ngathi inkanyezi futhi Yeah. bese ngesinye isikhathi kuyashintsha engathi uyogibela into ethizeni ezokuyisa khona futhi emazulwini iyona nto ozabe ukungibuza yona leyo Sure. yabo and ngoba ungibuza lo mbuzo ungibuza ngoba kunento futhi eyilizwi elikhulumayo nawe mayenzeka lento kodwa Yeah. wena bese ngoba wazi ukuthi ubani kanjani nani ebese uyedideka Futhi ngidideka impela bot. indaba ilapho-ke mfowethu ngoba yabona uma silikhuluma iqiniso mhlale ngisho mina ukuthi umuntu akabuze emsamo yebo ngiyazi baningi engibacasulayo ngaleyo nto Yeah. kodwa uma kuyinto yakho ngeke ucasule ukubuza kwabantu bakini Yes. ngoba labantu labo babonayo lapha emathongweni nakuyibonakaliso noma ubezwe uma bekhuluma nawe ngoba phela kuwena mfowethu akusikhona ukuthi ubabone emathongweni phela wena Yes. kunalento eyenzeka kuwena ngizoyikhuluma ngoba vele baningi abangayazi ingakho ngizoyikhuluma kunento eyenzeka kuwena mfowethu lento ifike ngathi uyacabanga ifike ngathi uyacabanga bese vele iyenzeka bese uyazibuza ukuthi buwazi ngani Hey khehla. Yeah. ebese lento mayifika kuwena mfowethu ebese kube ngathi isho noma ufika endaweni uzuzibuza hayi ngeke angiqali mina ukufika kulamanzi lamanzi ngiyawazi Yes. uthi umuntu mayehleli nawe ethi ukwakhela ukhamba ethi ukwakhela umuthi into kumele uyidle noma uyiphuze noma ugeze ngayo ebese kube wena osumcorrector uthi wo awume kancane le nduka ayingeni ekhaya awukancane wena thina sifa awungiphe ini nani umuntu aza kubuza ukuthi ngoba wena uyona nje inyanga kutheni manje Ngize ngiyikhuza ukuthi Angizizwa- sengiyaphapha-ke manje. angithi baningi mfethu abazocasuka lento esiyikhulumayo mina nginandaba mina mfethu Yeah. mina ngobani into engiyikhulumayo iqiniso lami nento yasekhaya ukuthi omunye umuntu ucabangani ngingenaphi mina Ngizwa kahle. Uyabona? And yebo khona ozothi arrogance vele arrogance vele ngoba kumele vele uyimele into yakho mfethu Kunjalo. ohlongwane mabehleli kuwena mina njengoba ngumfana kaMbatha ngingenaphi kohlongwane mina Yes. ngingenaphi ukuze ohlongwane bathi kuwena enza ngalendlela mina bese ngithi lento yenzayo ingiphatha kabi ngingenaphi ngunamba bani mina kohlongwane ngunamba bani I feel it. ngifundisa lapho ile nokuzigqaja ngento yakho nento yakini nabantu bakini yabo ngoba ngeke sifele sifane le moya le okhuluma ngayo baningi abantu futhi abarojiwe ukulekho kuthiwa woza sikulungisela inzusa sikuphamisa abanye nabo okhethini lapha abanye omunye uyezwa ukuthi ukhuluma emva kwekhethini kodwa uthi umoya wenzusa eyangazi ngihleke kanje yawo uyezwa ukuthi naba abantu kodwa bona ba creative shame la eSouth Africa hayi bayahlekisa manje uvela ubone ukuthi lo muntu lento ayenzayo yena ucabanga ukuthi kuyadlalwa la ngoba Indlala ibenza abantu abe creative. and ngoba ingekho kuyena akayi-understand le pain yokuthi uhlushwe into ungazi ukuthi uzobuza bani Yeah. yabo ebese kufika abantu abazobona umsebenzi wakho babone ngathi umsebenzi wakho kumele uphele
bahlangane bazama indlela yokuthi mfethu ukuthi umsebenzi wakho noma inkanyezi yakho noma yini yakho kumele icimakale ukuthi kuthiwa wena uyisigebengu nani ngoba besaba lento ukuthi sekuyabonakala ukuthi wena uyini. I feel you. Nguzwa kahle 100%. Uyabona mfethu hlale ngibatshela ukuthi umfokazane vele ngekazi understand umuntu osebukhosini abakhohlwa ngoba ngizoba nombuzo wodwa. Baningi bahlale bethi banamakhosi wehlongwane. Yeah. Baningi bathi bona bazalwe ebukhosini bayini nani bese ngiba nombuzo wodwa mina. Bese ngithi mina esigodlweni sakho ilwane ifunani pho? Yeah. Ake siyicabange sodwa sesixoxela ngithi asihloli asenze lutho siyasixoxela. Sure. Ake siyicabangele. Yini ehlonishwayo lapha ebukhosini? Isihlalo ngithi. Isihlalo futhi. Isihlalo esihlonishwa kakhulu. Abantu abaningi ukuze isihlalo basithole kumele bahambe bayobulala ibhubesi angithi. Yeah. Abuye asikhombise ukuthi uyena inkosi ngempela ngithi. Yeah. Ake sibuze umbuzo wodwa ke. Bangaki mfowethu abake bazama ukumhlakana Hey. umbuzo wami yazi yakuphi? Yeah. First of all, I didn't tell you ukuthi I'm a royal child. Yabona oqala. Yeah. Cha mfethu ngichaza ngamabomu. Okay. West part Khehla. Ngiqhamuke ebukhosini obukhulu basemangwaneni and ngikusho ngibuka nje ama views wethu lapha yana ukuthi siba u12 11. I am not a chief, I'm a king myself. But angakahlali lapha yonke lento bengihlupha is because bengiyibalekela lento yabo. Unfortunately ngayazi ngimncane I was 7 years old namhlanje ngina 30 ngiqala ukuyikhuluma ngo2020 nakhona bengisaba ukuyikhuluma because yabulawana bhuti la kudlalwa yabo. Yebo so uthola ukuthi ke ukuphakama kwalenzuza ibona ubukhosi balapha ya more especially njoba silapha at the Drakensberg. Uma ngizwa kahle umlando ukhokho wami inkosi uMatiwane wayehamba nalenzuza le uyabona. Mina ukuzalwa kwami ke I'm just a promise. Ngingane nje yesethembiso. Hence ngisho ukuthi into engijabule, you were the only person who made sense in everything and ngizama uavoid ngize ngiyibuyele. And no ngiyakuzwa wehlongwane yazi sometimes ngithi mina omunye umuntu ukabuke mhlambe azayibuza ukuthi yindaba omkhulu lenza amavideo amaningi kanje ngoba they are not there bafethu. That is why wenza they are not there because akekho umuntu ngeke ukhulume ngento ongayazi mfowethu. So ngoba if you can't open a platform kanje and let us challenge you, let us ask you okanye what I do lapha ku YouTube mangiqeda ngithi mina mhlambe nazi iwasho noma yini bayithenga abantu, I give them the opportunity to come back and call me but hayi wena mkhulu namanga, hayi wena mkhulu siyabonga nani. Why? It's accountability. Sure. It's accountability. Omunye umuntu uzobona ngathi hayi mkhulu yahlanya nani, cha angenzi ngikhuthaza ngisho nabantu bakini ukuze babone nabo ukuthi okay we did the right choice by leading you to this person and now we understand because now umuntu he's leading you in a manner ukuthi sikwazi ukufinyelela kuwe. Angithi uyabona le ndaba. Enye into mfowethu ngisalalele nje kancane usakhuluma lo daba lakho. Yazi mina yabona ubukhuluma ngifikelwa kuzokutshela nje ngoba sesiyaxoxa. Yabo kunesimo sento mfowethu ekumele engathi ubuhlali ama-Crowe shells ne
Sure. Akunawo lapho ngizokukhombisa khona into engathi ama-macro shells kodwa manje ngiyibona ngathi isesandleni nasey'nyaweni yabo ngathi Yeah. kunento eyisembatho mfowethu osigqokile engathi imhlophe le nto kodwa manje isendaweni engathi iy'pophomo yazi wena kunento yakafika kuwena wena uzibona ukhuluma nezinkanyamba hhayi nenkanyamba nezinkanyamba angizwa ngithini and ngihlale ngibahleka ngisho ukuthi bathi hayi inkanyamba ngithi mame ngithi mina my one question I'll ask you guys is it inkanyamba okanye izinkanyamba no one can answer me yabo ngoba ngikhuluma nawe mina lento ivela ngesimo sey'inkanyamba something about i-phenomenon mayifika lento mfowethu uyibone ngathi iyahlukana ngathi iza namakhanda amabili kodwa mayisondela ikhuluma yawe ibelibuye libe lodwa ebese mawukhuluma kodwa wena uhleli phansi kule ndawo engathi yiwa masibuka kuleliwa khona abantu abaningi abakulandelayo ukungitshela ukuthi wena vele uyingane yasebukhosini awungitshela ukuthi wena unabalandeli vele awungitshela ukuthi wena umholi ingakho labantu bekhona bekulandelele bekulalela Bayede Nkosi. hayi ake ngizithulele Sizonikeza nangomunye umuntu anenkosi uPrince lapha ngiyabona udade wethu lapha uPrem lapha uthi ufaka uPrince kodwa. Nkosi yami Ngizonikeza ukhabazela ingathathi platform hey yonke. sikho mzilikazi kunjani nini Hayi aphileke mkhulu. yeah Mina Nkosi yami. mkhulu senkingeni. Inkinga yami angazi ukuthi ngingayibeka kanjani. Njengoba injalo mkhulu Angazi nokuthi ingasekhaya kubo koma noma ingasekhaya kubo kwababa yini. Kodwa engikufunxayo emoyeni kusibona balwa ngami. Yabo. Kuyimanje ngicine ngidubuleka ngesonto ukuthi ngisinde kanjani angazi nami. Ngoba hayibo mfowethu inhlamvu yangena la izansi kwenhliziyo straight. hayibo Yabo. ukuba usesibhedlela manje Hayi sengiphumile esibhedlela bangikhipha izolo. Manje bengicela bayidunisile ukungikhanyisela. kodwa phela i-bullet yazo no ukhanyisela zokukhanyisela i-bullet mfowethu kunamaphilisi amele bakunike kona yazo ukuze badraine lentuzana le sengikhohle ibizwa i-gunpowder right Gunpowder i-gunpowder bakunikile yeah bangenza Right. ne-operation clean slow. operation yes to make sure ukuthi ayi-affect ngoba mayibuya lento izo-affecta ilokhuzana umzimba yazo okay wena wemfowethu angifuni ukungena kakhulu ukuthi ubani odubule ini ubani owenza ini nani wena umbuzo uzama ukubuza ukuthi yini le engaka le ebangwayo ngaphezulu kwempilo yakho ngoba kahle iwona mbuzo ozama ukubuza loyo futhi kahle asiye ngqo kwinto ozama ukuyibuza into ozama ukuyibuza ukuthi yini kwavela ukuthi mina ngumuntu onesiphiwo esithizeni ebese ngaqala impilo yami yabasengcupheni wona mbuzo ozama ukubuza loyo Yebo yabo wehlongwane lenkosi le inkosi enesiphiwo yaso lenkosi inento eyisiphiwo esake saba khona kubo kodwa lesiphiwo kuyisiphiwo sokusiza abantu kodwa ke sihamba nesimo senhlanhla emangalisayo lenkosi lena iwumuntu omake wacabanga into wehlongwane ebese into vela yenze ebese iyasimama ile ngane lena emangathiwa iqala into ilento ekuthiwa idlozi lihle yangizwa ngithini ile onhlobo lengane le kanjalo manje into azama ukuyibuza kahle useyasaba noke ekhaya kahle umuntu nje osaba ngisho nanokuthi ngoba into emthusa kakhulu uthuswa ilento yokuthi ngoba nakho sengize ngamukela into engiyona kunokuthi bangeseke yini bangenyese yebo yayizwa iyona into emshayayo kanti usemncane umfowethu usakhula nje usayibhungu yabo ukuthi usengawelele kwelamathongo hayi ngezinto ngesandla somuntu ngoba kahle into abazama ukuyenza
kunento angithi ngoba befuna ukumbulela ngesimo sesandla somuntu ngoba kunento engeke akwazi ukuthi angene ngayo. Angithi umuntu ofe ngaleyo ndlela akamukelwa kahle kahle endlini. Ngaphandle makukhona izinto ezithizeni ezenziwayo ngaphezulu kwempilo yakhe nomoya wakhe. Yabo, lapho ke sesikhuluma ngezinto ekuthiwa yini ukuhlanjululwa, kunezinye izinto ekuthiwa yini ukuhlangulwa, kunezinto ekuthiwa ukubuyiswa. Yangizwa ngithini? Eminye imindeni ke yenza lento ekuthiwa konje ibizwa ngani khona makushonile sengikhohliwe la begeza ngomswane nani khona into abayenzayo abanye baze basebenzisa impande ethizeni imindeni ayifani nezigodo isoze zafana yabo. So wemzilikazi into zama ukuyisho mfowethu, into zama ukuyibuza, uzama ukubuzela lento ukuthi kwenze njani. Lalela ke into ozoyenza isimpule. Mawuthola isikhathi uhambe mfowethu uye endaweni kunekhaya engilibona engathi lisendaweni engathi imakhaya. Kodwa mangahamba kuleli khaya leli ngathi lakhiwe ngezitina ezibovu. Yangizwa ngithini? Leli khaya linezitina ezibovu bese ube ngathi nento isibaya sila kodwa ngemuva. Into engixakayo isifunani isibaya ngemuva. Ngoba isibaya sivamise ukuthi sibe ngaphambili kwekhaya. Ikuphi lapha? Ikubo kwababa. Kubo kababa wakho. Uzohamba kababa wakho ke mfana kithi. And mawuthola isikhathi yes ufike uzinze khona yes. Zinze khona lapho. Bese mawuzinza uzozinza nje isikhashana. And uma usuthola nesikhathi mfana kithi uzoba umuntu ozohamba aye entabeni. Afikayo yabo. Kunalento ekuthiwa ukuhlanganisa. Wake weza ngaleyo nto? Ngeke ukuhlanganisa izithunywa namadlozi. Number 1. Hawu, good shot usungizwile. Kunaleyo nto ke leyo mele ufike uyenze yes. Kunomunye umsebenzi ozowenza okukhanyisa izibani yes. Ozofike wenzeni ukukhuthaza isimo sabantu bakini. Kunomuntu olwa ngathini ogade ngalendlela ukulwa hayi ukuthi ulwa nawe uyakulwela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Mkhulu. Leyo nto ke mfowethu ilezi salikazi ke mfana kithi ke ezizala lo yagogo laphana lo yokuzalayo. Kunalo gogo lo mfowethu obeyisangoma mfana kithi lo wathi wasemanzi. Uyena umuntu ke ohamba na uyamazi kanti. Salikazi sakho ke mfana kithi ke leso usimekisela izibani ummisela izibani umkhuthaza ugogo akugade umuntu ohamba nawe kuyo yonke into oyenzayo mfana kithi okay. Ngiyabonga mkhulu. Number 1 mfana kithi uyakukhala uqine mfethu ube uyindoda already. Maningi amadoda ngabe asefile manje. Ngabe amadoda ayakhala umayimayi. Kodwa ke qina ikhanda mfana kithi impilo iseyinde. Sekuningi usazokwenza. Sekuningi kakhulu usazokwenza lo yamuzi loyana wena unesifiso wena sokuba nomfazi, unesifiso sokuba nesibaya, unesifiso sokuba namabhizinisi einkomo nezimbuzi nani. Mawucabanga kumele ucele kubani? Kugogo. 100%. Hayi ke ngiyacabanga ukuthi ilotshiwe mfana kithi. Okay. Ngiyabonga mkhulu. Phila mfethu ungakhali mfethu uqine mfethu yazi uNkulunkulu abe nawe nabakini nomdali. Khehla. Bodloza. I have a challenge la engikunika yona nawe Nkalakatha. Okay. Hayi ayikho. Lento ulokhuzana umzilikazi abhekene nayo. Isigulo kahle almost wonke amakhosi okumele ethathe ubukhosi from now on abhekene nayo. 100%. Ngokuhlukahlukana nje kwezindlu zobukhosi nangezibongo zakhona. And iqiniso lithi ngokulalela nje ngelalela yami angazi noma ngizothi you've been avoiding it ngenxa yomsindo noma isikhathi besingakafiki ukuthi hey lo muntu onguye wena your speciality kahle umuntu okukhuluma namakhosi usungabanaka nkosami nabaphethwe zinyawo namehlo kodwa no iqiniso uqinisile ke yabona wena umuntu oqala ngqa otshela abantu iqiniso ukuthi mina ngiyini. Yes, so wena umuntu oqala ngqa otshela abantu ngokweqiniso ukuthi yini umsebenzi wami.
wayishaya esikhonkosini. So into ke khehla ngithi mina ingako ngithi hey lana I'm putting a challenge on you ukuthi hey khehla mane it's high time that izinto eziningi zisukuma. Unfortunately impilo yonke is interconnected to one another. Uyabona ngisho kuthiwa ngiyathanda nami uku-operate as an individual kukhona okunye okuyisibusiso okulelo komunye umuntu, and iqiniso lithi ibhlungu impilo lamakhosi engakafika esihlalweni kodwa alizwe impi zesihlalo. Uyabo I'm one of them. Njoba ngisho ukuthi ubukhosi bakithi eMangwaneni bukhulu ngalendlela eyisimanga to a point ukuthi mina I'm confident ngokusho ukuthi bukhulu kudlula uZulu. uZulu uyazi ke metha yeza amangwane ekseni suke echaza ukuthini. Hawu uyazi hawu asikho lapho. Hlale kubatshela ngithi mina kunobukhosi obungazange bunqotshwe. Yes. Abangizwa yabona mina wakambatha mina isibo ngithi mina uSontshikazi akazange anqotshwe. Yeah. Akanqotshwanga uSontshikazi. Inyanga enkulu akaza anqotshwe uSontshikazi. Ngizwa kahle kahle. Manje yeah. Ngiyaxolisa ukukuthinta amabhathini nawe ngikunyusela ama-goosebumps. Njengoba ngisho nje ukuthi mina I'm over excited to have this chat with you because nami bengikubuka ekudeni ngisho manje ukuthi le nkabi lena ibhizi nabantu laphana abagulayo abaphethwe yintamo namahlombe kodwa nangu umsebenzi wayo omkhulu ngapha sigula sodwa thina la. And njengoba ngisho ukuthi you've been the only person who made sense out of almost everyone. Yabo. When I look at you, ngiyahluleka to have an opinion that will match yours. I'm always under, but uthola ukuthi ezinye zezinyanga it's either we are equal or I'm even above, but without any experience. Yabo. Only when it comes to opinions nje, but when it comes to you, idolo lodwa liyagoqa. No, ngiyakuzwa Khehle, yazi it's funny enough ngoba umlayezo vele ophumile iwona lo ushoyo. Umlayezo uthi sekwanele manje sengifundise kwanele ake ngibuyele kwinzuza manje. Yes. Iwona umlayezo vele osuphumile loyo. Nanokuthi nabo laba vele siyazi bayazama ukuthi baphazamise. Kodwa mangikhuluma ngale ndaba yenzuzo sebevelile izinqobo ukuthi abazi lutho. Sekuyabonakala. So sekuyisikhathi ke manje sokuthi sibuyele back kulolu daba. Ngoba kahle Nkosi yami ngelinye ilanga kusaze ke sikhulume ngesigaba la okhonjiswe khona ephupheni la ukhishwe emzimbeni waphuma wazibona umzimba wakho ulele. Yeah. Wababona abantu behlele endlini bona bakubona bayitshetha usalele wena kodwa awusekho emzimbeni. Waphuma wahamba waya la behleli khona wabona izigaba zemndeni zami umndeni wakho yokwehlukana kwabo izigaba zabo athi ngithu. Lento le mabekukhombisa kuyinto eyimfihlo yakho njengoba bekuthatha bekuyise ekujuleni kwamanzi usubona usuhleli nabo labafowethu laba balapha ekujuleni kwamanzi usufana nabo. Yeah. Hayi ngicabanga ukuthi uzungizwile ngifuna ukuyibeka mba. Hayi Khehla angivele ngiyomuke ngiphume mina ngiyokubamba ngasese. All right. Phile Khehla lami yes. Ngiyabonga mfowethu inkosi be now yes. Number 1. Yebo. Wanyaka all right sengizohamba ke manje. Let me take 1 or 2 people now. Shame naba la bantu. Wanyaka zumkhonto wenkonyane kaNdaba. Wanyaka zumkhonto wenkonyane kaNdaba. Yeah. Yebo Salgas. Thembi. Primrose. Mkhulu. Njani? Ngishaye khona. Njani mkhulu? Yazi yaphila. Hey, ngiyacela nokungena ku live yakho ngiyeva ukuthi hayi uyayibeka. Hayi njalo ngiyeva ukuthi no. Hayi ngiyayiva shem. Nayi number 1 gogo ngoba ezinye zezinto
masikhuluma gogo hayi ngoba silwa siyibeka ngoba kunabantu ekumele bawuthole umlayezo thizeni uyabona and kunabantu vele gogo uthola ukuthi umlayezo kudala bawuthola kodwa indlela yokuthi bamukele abazi uyabona ukuthi kumele kube kanjani ngoba siphila kumhlaba la esihlale sithi sifuna ukwenza lokho ebese ke kuba khona izinto ezisiphazamisayo endleleni kunjalo uyabona and siphila kumhlaba futhi okunabantu simabebuka wena bafise ngathi yakhe impilo ngabe yabo okanye wena yakhe impilo ifanele bona kunjalo kunjalo mkhulu kakhulu kakhulukazi la kuyiphiwo la kuyiphiwo abantu mina bayangihlekisa siyalimala ungazi ukhalela amathongo omunye umuntu ukhalela amadlozi omunye umuntu ikhona into enjalo nakona kuyendeka siyakubona sivika onke malanga mkhulu uthi ibuto ukuthi mara lento phela lento ayifani ukuthatha liphepha apply it's not application awufaki application and ubani umuntu owathi kubunandi ukuhlusha abantu abadala bafethu yabona njengaloku uchaza wona ungibathe unemathonga kambatha mina ngimadonsela nginemathonga kamadonsela yebo angithi uyabona-ke omadonsela phela amakhosi amakhulu asesiswatini yabo amaswata amangwane lawa kodwa mangihamba ejuleni ngiyanginyuka ngale phezulu ngathi ngiyodlula eMatsapa ngidlula eMatsapa nginyuka ngithi uhlala ngala lutho angikho mina hayi indawo zami ngizazi hayi iswazini ngiyayazi bagcwele khona vele mawudlula eMatsapa ukuthi nasempumalanga hawu empumalanga hawu mawudlula la koPullens Hope uyanganeno uthi nakaguqa udlula kakhulukazi mawunyuka uyale eSpruit eNelspruit yabo so but Nelspruit mina izinto zakhona yazi wegogo useNelspruit kuphi nendawo Nelspruit Kanyamazane likazi Kanyamazane bekithi uzothi lapha koBarberton nako Standerton hayi no anginankinga Kanyamazane kunomuntu oyilitho salamo lapha okhona laphayana very very strong somebody ne ohamba ngesimo sezinto zobungoma uyisangoma strong and usebenza lezi zinto zakhe naye yabo umuntu nomuntu phela unabantu bakubo nendlela yakubo yokusebenza nabantu bakubo so into kanjalo yes yazi wegogo kodwa wena into kahle obuzama ukuyibuza ngoba uzama ukungena nje umuntu wena ozama ukubuza isimo sokuthi lento ngoba nawe ikuhlupha manje ngabe uhamba ngendlela ekuyiyona yini yabo yazi gogo mina ngoba ngihlala ngiza ngithi mina umuntu akabuza imsamo hayi ngoba mina ngeke ngize ngilawule abantu bakini angeke ngikwazi akunayo lawo mandla ukuthi ngitshela abantu bakini benzeni kepha gogo lento oyibuzayo ubuzela indaba yokuthi ngabe umukele ngendlela kuyiyona yini noma kunjani ngoba abantu abaningi bacabanga ukuthi uma ufaka ubuhlali nje hawu usuyinkunzi malanga yenyanga ayikho leyo yabo ayisenjani kahle gogo lento yakho gogo idinga ukuncengiswa ngomoya gogo idinga ukuncengiswa kakhulu ngesimo sikamoya yazi mina mangithi mina nginibona mina gogo nizungeza lapha esontweni nina nigwaba kabi abantu abagwabayo ngendlela engazi wayibona kodwa manje mangithi ngiyalalela ngihamba nani nabantu wena konke ngathi wena abahlali nawe mama yabona bomama bangasayi esikhathini ogogo abantu abangasayi esikhathini abazofike bakuncengele lento yakho ila izoqala ke iqaqeke khona ke isimo sakho salika sami ngizwa ngithini ngiyeva mkhulu injalo lento kakho ngoba isithunywa sakho siphezulu kakhulu futhi wena gogo kwena umemeze futhi kungathi ungashaya abantu uvuka into olaka unga-understand ukuthi kwenze njani lelaka yathi liba khona nje
Hey, emkhulu. Hey, Bona nawukhuluma angithi ngendzaba yesigu. aba-understand. Nawukhuluma ngendzaba Yeah. ukuthi kahle kahle vele bekufuna ngabe nedi ngoba lokukhulela ukuthi ngikhulele sami vele bekufuna ngabe ngisezayweni ngishaya sigucu. And basi bekufuna ngabe lisondo senginalo. Angithi uyabona? Bekufuna Exactly. ngabe ngisondo. Yazi gogo, kwelamangwane sihamba kakhulu ngesimo sento. Abantu abayimaswati bahamba kakhulu ngento kamoya yabo. Abantu bayimaswati gogo bayabantu ngokomthetho abantu abahamba kakhulu ngento yokulalela emoyeni uyabo. Hayi ke lento lezi igebengu lezi ezifika manje eseyifaka izinto na yabona. Yeah, so ukujula yazi mina mangihamba ngize ngiyofika lapha ekujuleni kwekhaya lakini ngingahamba ngize ngiyokhuluma ngesimo somuntu mina umuntu omdala oyikhehla onempandla mangimbuka lempandla yakhe ngathi inole nani lo muntu okuvakashelayo gogo namehla ngathi ayacobezela lamehla acobezelayo ngathi uphuma emanzini uyiliqhwa lo muntu Ish. yangizwa ngithini ukhokho wakho lo muntu mayifika gogo umuntu kahle kahle ohamba ngendlela emhlophe indlela emhlophe ngesimo sani so sempilo ulento ekuthiwa wake weza ngomuntu ekuthiwa uhlambulukile yes Kusuhlobile yes ya. yebo nina nisho kanjalo emaswadini yangizwa ngithini lo muntu ke uyena ke gogo owumlawuli wesimo sempilo yakho ingakho njalo mawuthi wenza into lokhu ubona nale ndoda le ulokhu ubonana nale ndoda le Le ndoda nayo nakuthanga ngivuka nayo kuna seswami loshonile bekalama mina ufika uthi kimi ucela ngumkhaphe emfuleni yabona ngithi mina hayi siyondana emfuleni uthi hayi mana sihambe sihamba sifike siye manje ngalapha so kunelibridge mina ngiyahlola ngaphandle ngithi mina hayi musi la mfula kude uyabona sewubona uthi yena hayi mana singena nangihlola la ngaphasi na umfula ucalela lapha le ndoda iyavela ibuke mina let's so le ndoda emlungu iyavela ibuke mina gogo wena lo muntu gogo hayi umhlophe ngaleli mangasa mdala and ngoba uphuma esikujuleni wesimo samanzi gogo kahle kahle wena umuntu ohamba nalento ekuthiwa inzuza yabo inzuza yasemanzini manje mangithi ngiyeza mina gogo ngihamba ngize ngikhulume ingakho wena yebe ingakho wena gogo ngesinye isikhathi uke ngathi uthi mawuhleli nabantu njengoba ngikhuluma nawe manje next thing sekubhonga indoda hayibo ngithi ngisakhuluma nale ndoda next thing sekubhonga intombi usisi next thing sekubhonga ugogo next thing ngoba baningi labantu gogo akusiyo sabantu yebo siyayizwa ke lo ndaba gogo ngoba kahle kahle wona gogo hayi bye emkhulu ithi nguhlele ebuhlele Saturday kufika abantu bangivakashele la endlini sihlele ngaphandle hayi yasuka le ndzaba yasuka yebo bathi uthi lo munye avela unje unje uyabhona sabhona ngaso sinalenye elikhehla la manje mkhulu uliciniso nathi angithi aba-understand abantu abayi-understand lento yabona masikhuluma ngenzuzo abazi bayagesa nje bakhuluma into abangazazi ngoba the moment when u-surrounded by abantu automatically yonke into ekhuluma kubona uyayizwa ukwazi ngisho nokuza imicabango yabo ukwazi nanokuza ukuthi lo ucabanga lokhu ucabanga ini ebese kube ngathi mawusuyikhuluma bese kuthiwa waze ngani kanti yini nje asiyizi siyakhuluma khuluma into esingayazi manje ngoba that is the reason why when you manje labantu bangiphazamisa mani ngalakhabo maki ngiyababamba nje ukuthi bangiphazamisa kulesimo sami bangiphazamisa kakhulu lalela-ke gogo lalela gogo isizathu sokuthi bakuphazamise ngoba wena bengamelanga wena ufike kwisigaba kusona bengamelanga
ngifika isigaba kusona ngoba wena umuntu bengamilanga azi ukuthi amandla akho ahamba ajule azayofika kuphi angizwa ngithini. Isona sizathu leso salika sami ngoba uthi uyabheka ngisho nosibani hawu wena sisi besilala nawe nasembhedeni sikhula ndawonye kodwa wangije ngoba nima behamba beyobheka bayatshelwa kuthiwa khona lo sisi la ekhaya onamandla amangalisayo okunguye kahle umuntu okufanele ngabe uhamba nesimo senhlanhla nani la ekhaya kahle gogo abafuni ukumukela salikazi ukuthi Amen mkhulu. uwe umuntu okufanele ubangqongqozele kwisimo sabantu Amen mkhulu. uyangizwa ngithini ngoba nakho uma bethi bayabheka bona abanye baqala bathatha ngokuthi bona badala kunawe nani ungeke ngabantu abayizitha isitha ngesikwenze lutho gogo namandla ngaphezulu kwazo zonke izitha zakho zihlangene makhosi yabo ayisitha gogo ngasi sikwenze lutho uyangizwa ngithini mina gogo ngihamba ngize ngiyojula ngize ngiyofika mina emsamo wakho ngqo inkosini bakini mina ngihamba ngize ngiyongena mina ngize ngiyongena kwisimo sempande ayi athi ngithule yebo mkhulu. yawo yeah Hey mkhulu hayi. Emkhulu ngiwetile ngivile. Khuluma into lengiyatiko. Ngabe ngikhuluma manga ngithi hayi lokhu uyafundisena noma njani. yebo baba Exactly. Abangifunda abantu. Angisayi ngagcina kudzala ngisayi. hayi wegogo ungabi namsebenzi naleyo wegogo ungabi namsebenzi naleyo nto wegogo yabona mina nginenkani ongawazi wayibona mina nginenkani and yabona ayikho into ade beyisaba njengokuthi izingane zamanzuza zivele nakho ke seniyavela manje angithade befuna nivele sengiyaniveza baningi lokho ngibaveza one by one ade becabanga ukuthi into angekho nje into abantu abadala nakho ke ngiyaniveza mina one by one yebo kunjalo athi nami sengifundise kakhulu sesekwanele Lengani yona sibuyela nayo lengani ngoba mina noma ngifuna kwenda into angisabi imuntu and angicela imuntu ngithathe tiphika tami ngigcoke ngiyende izinto tami ngifuna kudela njalo nangishisa impepho ngishisa ngivule lo mnyango iphume ucabanga ukuthi kuyasha kanti Magogo into yomzama yona imfihlo mkhulu kwanza umuntu wathi imfihlo le mina nje usuzicebile kumina ukuthi uyini mkhulu ngilozama nyando yathi ngitholele abalona ngoba lesithunywa sami nyalo sifunza azama ukuthi ubhalele lapha khona inamba lothola ikhona lapha kwibio si-consult kahle siyiqedele into yakho sekuyisikhathi manje vele yebo selisile ilanga manje sekuyisikhathi ke manje la sengihuba kakhulu nezingane zemimoya futhi okay ngiyaraha ngiyabonga mkhulu ngiyabonga yebo alright impilo salika sami amen yebo yo sikhulume nobani qala wathi piti border dayifuta oh yebo yebo nkosi yami ninjani mkhulu hey sikhona man hey singezwa kunina hawu mkhulu kona siyancenga hey mkhulu bengifuna ukubuza la mkhulu yebo ngifuna ukubuza ukuthi mkhulu ingabe kubangwa yini ukuthi khona la bengilele khona ngaphupha ibhubesi kodwa manje angisakhumbuli ukuthi belithini mase ngivuka ekuseni sengikhohliwe ukuthi belithini and angazi kahle yebo hawu le ndoda uthi uphupha ibhubesi lenza njani lenkosi le mkhulu mase kumele ukuthi ngikhumbule ekuseni sengikhohliwe
belenza leli bhubesi lakho ilukiso yabo alright bubezi lihlukile ne kona lihluba ubulili isilisa nesifazane Kodwa yes ngeke besilisa. yeah silisa ubulili bukhona yonke indawo ngisho nakuyimpande ubulili bukhona yes right so ungaboni ngihleka nje ngihleka ukuthi manje untshela uyalibhubha kodwa manje awukwazi ukuchaza lento ufuna ukuchaza kodwa manje awuzazi ukuthi ufuna ukuchazana ilento Inkinga ngalikhona. lenkosi le Asingaw. cha wena kahle umbuzo uzama ukubuza ukuthi ngoba unokubona lento ezilwane kanje ngoba uqala ukubona ibhubesi kuphela wena uke kunento ebengilindele ukuthi uzongitshela yona bengithi uzongitshela ngendlula mithi giraffe bengilindele ukuthi uzongitshela isimo sendlula mithi ebese ngibone ngathi wena nawe uyandiza ngathi ulingana naye that's what I was expecting from you. Inkinga manje mkhulu ngiyawakhohlwa. Ngiyakuzwa. Yazi mina mangithi ngiyezwa ngihamba ngize ngiyofika kwisimo sokuthi okay ngiyakubona lokho kwethu kwema big 5 ukubonayo yes mfethu into yabantu abadala nani there are different types of ancestral totems or totems yabona there's a reason why isivele ezinye zezinto yabona we get worried uma lento ikujaha ifuna ukukuluma ifuna ukudla ikushaya yabo and ngoba ungibona ngithi mina ngisho ukuthi ngilindele ungitshele ngendlula mithi ngoba bengithi uzongitshela ngendlula mithi ubone ngathi uyasukuma ngathi usulingana nayo telling me about elevation that's what I was expecting from you ngoba wena umuntu wena mfethu ngiyakubona kwamadlebe ngiyakubona kwayini into engathi ishu zonke lezo kodwa mina I want to talk about isimo somoya sento engathi uyabezwa abantu bayakhuluma kodwa ubabone ebusweni that's why you've got my attention. Yangizwa ukuthi ngithini ngiyakuzwa. ake ngibeke in layman's terms ngoba ngiyakudida ngiyakuthusa manje into engiyikhulumayo siyibeke in layman's terms wena uzama ukubuza ukuthi ngabe unabantu abadala yini that's your question uzama ukungibuza yona and impendulo yalokho abantu abadala sebezivezile kuwena mfana kithi and the fact ukuthi baqala bayaziveza that alone you are a couple of steps ahead right akakafiki kulesi sigaba lo ofisa kusona wena la ukuthi ke manje ABCD ngoba they have to introduce themselves this is still the introductory stage where basakutshela basazivezela ukuthi bayisimo esikanjani that is the question you are trying to ask me manje mkhulu ngiyamangala ngoba manje amaphupho lawo ngiyawakhohlwa inkinga ile yebo vele phela ngekehla lami it's not just about dreams ne it's about awareness yabona mangikhuluma ngeawareness mina angikhulumi ngephupho kuphela ngoba i-message doesn't only come by a dream a message can also come by abantu bakini bathumela umuntu kuwena afike asho into wena you'll overlook it bese ucabanga kuyadlala bayakwazi futhi ukuthi bakufake in a scenario so that you can figure it out multiple ways of communication into ehamba nani nabantu bakini nohlobo labantu bakini ingakho ungeke uvele uhambe yokomunye umuzi wena uyokhuluma nabantu bakhona they don't care about you abantu bakini abanendaba nawe yayizwa leyo nto so when into stressayo wena it's because everyone is talking about dreams you are seeing these dreams but manje you can't fathom you can't refathom any of them awukhumbula ifokona and yona into extressayo kanti ake siphumeke kuleyo nto leyo let's now start looking at ourselves first our surroundings nani all your answers are in front of you chief all your answers look at your friends look at ama scenarios look at the spaces you find yourself in so hlela hayibo sengihleli nezinyanga hayibo sengihleli nabafundisi hayibo what the fuck sengihleli nobani notice your surroundings all your answers are right in front of you make sense
Ngiyakuzwa kodwa iphinde ngidide ukuthi Ngeke phela ngakudidi. Ngeke ngakudidi because at the end of the day Khehla yebo. At the end of the day udaba lakho vele kumele licace kuwena yabo. All right? yeah. So your biggest concern is about forgetting things and not getting answers as to why. Because you feel like let's use the lip hoop because we have a time let's use you feel like there was something important ebengitshelwa yona and uzama ukuyikhumbula uzustress wena yourself Ish. kanti awusayikhumbuli leyo nto. So don't do that to yourself mfana kithi. Into ongayenza wena, find a time in your day find a time in your day ukhulume nabantu bakini. You don't have to shisa impepho nani. Find ikhona lakho lapho ekamereni lakho noma ubulako uhube. Give yourself time to interact with uNkulunkulu wakho. All right? Give yourself time to interact. Ma ukuthi you believe in burning incense or burning candles, you do that. Nani, find a time in your day where you will be at peace. Ebese uhuba nabantu bakini. Bazokuphendula abantu bakini. Ish, Right? mina bese ngicabanga ukuthi mhlambe kunalento yokuvala bese ngisho ukuthi Hayi. Ukuvala is something totally different. Lento yokuvala amakhulunywa wokuvala ngeke bathi bafuna ukuvala amaphupho. Uma bekuvala bafuna ukuvala umsebenzi. Basuke befuna ukuvala inhlanhla, basuke befuna ukuvala ukuthi abantu bangezi kuwe. Banani because you are a threat to them. So basebenzisa ngisho isithombe sakho, iphimbo lakho, yini yakho, bahamba egqiba basebenzisa izinto zamathuna nani. That's a very bad ritual abayenzayo for that. And masilwa naleyo nto, and when we reverse that, we fight fire with fire, chief. So that's a little bit beyond lento yakho. You still finding out who you are. Usazama ukuzazi. You're still in the introductory stage. Lezo zinto that's far beyond you at this moment in time. All right. Ngoba ngizobuza umbuzo owodwa simple. Yabona mangathiwa nje ngikubuza simple thing ukuthi abantu bakini bawobani. You won't be able to answer. You see, kodwa ufuna ukugijimela izinto nani. Manje bazobavala kanjani abantu wena ongabazi? cha bengingasho ngaloko bese ngisho nje ukuthi like ama surroundings wami hayi ukuthi bangivala ngokwedlozi or something like that. Sengisho nje ngesimo sami sempilo nakwekanhle into ezikanjalo. Bese ngibuzela ngaloko. But what I'm doing there, I'm trying to, but I'm sure you've learned something, ne? I was trying to teach you something there, chief. Yeah. All right. Number one, ngekhetlela lungile. Tada. Sharp. Yo, I need to bounce. That's isikhuluma nogogo. Yebo. Yebo mkhulu. Yebo ma, njani nina? Siyaphila njani? Wehlula imbuzi. Sila nommese. Sigeza enjani kanti lenyama edliwa abafazi? Awungafa. Yeah. Kaba kanjani ke ngala? Yeah. Hayi. Uthanda ukuba slow angazi. Bengathi kuhamba kahle kuyasileka manje. Imali. Uzokhala ngemali. Yeah. Inesilekayo imali. We. Hayi mkhulu. Imali nayo iyasileka nayo. Inyamalele futhi. Mina bese ngithi mhlambe iprogress izobe by this time, but ngibona nje hayi no ungayenzi leyo. No ungayenzi leyo nto ne. Don't do that to yourself. Ngoba manje the biggest mistake esiyenzayo sizinika thina ama timeline ukuthi 1 year kufanele ngabe sengiyakwazi ukuthi ngihlolela abantu ngilaphe ngenzeni 2 years kufanele ngabe senginamathwasa. Hayibo kahle wena. Hayibo kahle wena. Kanjani ungakazazi ukuthi ubani? Kanjani ungakedluli kwizivivinyo
ngoba kunezivinyo kumele udlule kuzona. Yebo bakini bakunikile abakunika kona. Kusazoba khona izivinyo kumele udlule kuzona. Kusamele ubulala ama-generational curses abakhona kini. An example nje. Uthola ukuthi uyazi ukuthi abadala bayawazi bakuyeke ukuthi uzushada umuntu. Umshado umuntu nize nibe nomntwana noma nabantwana. Uthola ukuthi yonke lento wazi isivivinyo ukuze bakhulise wena ngalendlela yokuthi uwazi ukunqoba lento eyahluleka ukunqoba umkhokho kakhokho wabulala umfazi noma wabulawa indoda. Yawazi lo? Bakuyeke nje And ushade when nomuntu you wrong defeat that, uyivale leyo nto ingaphinde yenzeke ekhaya. ingaphindi yenzeke. You see? And let's use a different example. And bawazi ukuthi bakusondeze kubantu uthola ukuthi labantu bazozama bakujikele bonke bakuthuke bakwisho konke into bazama ukubulala bathenga abangani bathenga basekhaya bathenga baseduze nani kanti yonke lento izama ukuthi size wena ivivinyo lezi ivivinyo it's a test of character. Yimlo Ivivinyo lezi esuka kwabantu bakini base bekuvivinya ukuze uwazi ukuthi how to handle yodwa. Yebo, the reason why uba inkomendla yodwa ngoba kunezigaba kumele udlule kuzona self bathini ama-achievement akho uwedwa. Yes, I've done this, I've done that, I've done that. Uyabona? Yebo, that is the whole purpose of that. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ukuthi omunye umuntu ucabangani, omunye umuntu wenzeni, wena ungenaphi? Ungayenzi leyo nto ngoba uzifakela ipressure wena ngoba ufuna lento yokuthi yabo, ufuna lento yokuthi hayi ngeke nami phela angibonakale njengomelaphi nani. Uyabona labantu ade beyibiza uyababona labantu ade beyibiza ngabelaphi ukuthi sebeyavela izinqa manje ukuthi abanawo ngisho nanomsamo. Ngiyawubona mkhulu. Uyanotice ukuthi bonke bavela izinqa bonke mangaqala ukukhuluma ngomsamo bayabaleka bonke. Why? Umsamo wakho wena useGhana wena nawe useGhana umsamo wakho? Umkhulu wakho useGhana wena? Yo. Let's wake up bafethu. Let's wake up. So indaba ikanjalo. So enye into nagogo ingakho kuthiwa kumele ubathobele, uthi bathobele and yonke into inesikhathi sayo for that reason. Yeah. Okay? So wena kahle into ozama ukuyibusa wena ubona ngathi stagnation kanti it's not stagnation. Awukho stagnated. Bakubeke la bakubeke khona ngoba kunezinto ekumele uyifunde. Kunezinto ekumele uzi-understande. Uyabona? Kunezinto ekumele uzibone nani zibe isisekelo sakho. Uyayizwa leyo nto. Uyabona nalento leyo ukuthi engathi ungabhodla esikhaleni mawuhleli nabantu abaningi ngathi bayakusinda ngathi ungashaya abantu nje uphume bathuke bonke futhi batshele ngoma wabo. Enye into leyo ekuhluphayo isithunywa sakho siphezulu kakhulu gogo wena kahle labantu bakho bayabantu bayafuna ukusebenza kodwa kakabi isikhathi sabo kunezinto okumele ubenzele bona kuqala ukuze bakwazi ukuthi basebenze. Uyangizwa ngithini? Ngiyakuzwa mkhulu. Njalo ke salika sami. So nje kancane izolunga le ndaba. Ifana nokuthi engifuna ukukubuza ifana nokuthi mangisesontweni eZayoni hayi angizwa kahle mkhulu ngaze ngabaleka ngaya esigubhini labashaya khona isigubhu hayi Zion 2 no yini le ipostoli labashaya khona isigubhu Zion 2 hayi khona nohlangane ngiyakutshela wena yawazi nje hayi ngafike ngakhala lapha sishaya isigubhu sishaya impela ngisizwa la enhlizweni ukuthi hey siyashaya manje nayi lento bathi nginayo nayi siyabona ke and wekumele ungasuki ke khona ke yabo manje lapha yana kulela sonto engathi kunabantu engibaphazamisayo hey
vele phela ngeke ungabaphazamisa. bavele nje babe ngenye enabomama abogogo abadala baba enje Umkhokheli. eje Phela emabandleni yabona lento yamabandla abantu babangamandla. Mina ngakho mina mangifika ebandleni ngishaya istembu mina nginandaba uthi umfundisana make ngapungezwe izizwe nje ngishaya istembu kambi kushaya ngeke kuyeke kushaya. manje ngoba nami ngizifikela nami ngisazufunda ukuthi nami ngubani bese ngapha uphazamisa Mina ngikunuka uyifihlile ekhoneni ngize kuwena ngisho ngestembu bo. Anginaso leso sikhathi mina gogo. Hayi mina nginolaka mina ongazi walibona mina gogo. Base ngisemoyeni ngiwes. Hayi we mami. So nje into ekanjalo. Kodwa ke ungaliyeki lelo sono ngoba livumelana nawe yeso. Yeah, ungaliyeki lelo livumelana nawe nani ayikho into wrong ngalokho. Uyabona? And kahle wegogo vele uqhamuka kwikhaya la ekwakukhona vele into eyilibandla khona. Uyabo? ibandla Yeah, wakhona ibandla lapha ekhaya. So ezinye zezinto bathini ngesilungu the feather angazi from the tree. Tenjalo nje. Uyabo? The apple doesn't fall far from the tree. Yayizwa ke lona. okay Injalo nje. So ezinye zezinto ke gogo zikanjalo. And inhlale ngisho ukuthi once wathola into ebhekene nawe, you are 10 steps ahead. Hayi ukuthi uzobona mina lapho ungibona ngishaya isikhalanga lapha. Ungibona ngihamba lapha ngishaya isigege laphana. Hambe ngilapha ngikhingisha imvumo ebese uthi hayi nami ngifuna ukuba njengomkhulu. Kanti ayikho kuwena lento. ayikho Mina kuwe imvumo iyangiphilisa. Imvumo mina ngiphile ngayo ngisayingane. Angithi uyabona ke. So into ekanjalo ke salika sami. hayi Right. Number 1 ke kulungile sizokhuluma ke gogo yeso. alright ngiyabonga mkhulu Alright ke number 1. Ta. Alright guys, I really need to go. These guys have been waiting for me now. So okapu wami la. Bethu 7. Yabo? Bethu 7. Faka la u7. Okunye sikuphethe. Danko. Niphile njalo niyas. Rocha. All right.